Skilligit. Sure. Hey. Hey. KZN Lockdown Cypher. Sotra Cypher. Hey. Lale. Hey. Hits a scene bavulelo skills eqela unqonde banzi uphuza utshwala from i-hose pipe zojakwa ube manzi nge-elevate gas wena gaza ngithi vele uyazi bathu strange from i-sponge straight wezocansi yithi ngishila ngibe-grand angina stress epholadal yekukuzenza iproblem ekubeni usibone ukuthi awujayive yazi ukuthini uphethe qili twerker noma hamba ungazonyatha ngoba ba-fresh vele ngiyabaphatha Mr. Sick in the brain ngiyavolontiya ngizophatha abaphuza itiye le-Jacobs ngibazume nasenkandla kushiya ukhala shu ngiyafrostana ntangazwakala ngazi if I'm loud and clear ntanganyazwakala khatheli lamakhehla reputhuvu emayikhini kuyakuchill lamakhehla ngeke alunge estikini qaphela masengena kuthuka inkomo ngibamba inkunzi ngempela ngiyazenzela ngishive no crazy pussy wozalana ngikufeshe dala ushaya ngobuhle obuthandwa escom ushiya khanya ibani hits a racing ngiyaphambili futhi angichithe isikhathi impilo yakhe kuleyo hour class and uchithe isikhathi hey bheka iqeli libahlanyisa phela uyazi ngenza phela nochero muhle vele ngiyaqeda dala ngaconfessa ngiyazenzela ngifuna umnandi kuphela bathi ngiyacothela ketsa fela wangibeka ngiyakushela namanje I'm still a king xhaphaza zonke ngibaxolile ngibadlula ngeskill nikeza ibeat ngene quick ngibabonisa iqeli bazenza pizza bana next bashoda ngespendi eish labo sisi rapha kalula ngiyamosha iflow emnandi faka isigqoka ngithi khetho umshots faka iglove ufaka imask uye kuzenza iboss masibonana ngithi elbow njengo Ramaphosa